Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Nginibingelele kuzo zonke izindawo kuphina kuphi la nibona khona le video kanti ke mangoqala usijonele likhasi wamukelekile igama lami ngusibonga konke wakandwande kanti ke ngiyathemba ukuthi ke bonke abantu baphilile njengoba lokho siyibambe njalo ke umyalelo we21 days of lockdown engizokhuluma ngazo namhlanje ngizokhuluma ngoNgqongqoshe wezokuxhumana uStella Ndabeni Abrahams othe waba sematheni enkundleni zokuxhumana osukwini la izolo kanye nakuthangi njengoba ke ube sematheni nje ngokuphula umyalelo noma emva kokubonakala kwesithombe esithile esiyayisa later inkundleni zokuxhumana la yena uNgqongqoshe ebone elunga leANC umduduzi Manana la abebe nesidlo khona sakusihlwa if I'm not mistaken kanti ke abantu abaningi ke babeke sebeba nokukhuluma okuhlukahlukene based kuleso sithombe besho ukuthi kungani yena uNgqongqoshe asuka emzini wakhe ehambe yoba nesidlo nomunye umndeni kodwa ke kube kushiwo ukuthi masihlale emakhaya kanye nasendlini bathi ke ukuphula umthetho lokho ke base bethi ke akathathe inyathelo kanti ke uthe umdumanana mayiphawulo washo ukuthi cha uNgqongqoshe khona ukuthile bekulandile okuyizinsiza kuvikela lona lolubhubhane esibhekane nalo njengamanje njengoba kuthiwa ke kunabafundi abenza ukuthile obekumele ke beyothola lezo zinto ukuze beqhubeke nokwenza lokho abakwenzayo ngaphandle ukuthi betheleleke ngalolubhubhane kuchaza yena umdumanana ezama ukuvikela uNgqongqoshe kanti ke umongameli uCyril Ramaphosa ubeke esethatha isinqumo sokumnika ikhefu elispecial lezinyanga ezimbili yena uNgqongqoshe wezokuxhumana uStella Ndabeni Abrahams lokhu kulandela ukuphuma noma ukuphula komthetho welockdown ngemuva kokusabalala ke kwezithombe ezinkundleni zokuxhumana njengoba bese ngishilo lapho kubonakala khona edla isidlo sakusihlwa nabathili uNdabeni udlulisa okukhulu ukuxolisa kubahlali baseNingizimu Afrika waseke esho ukuthi nawe uyazi ukuthi lokho akwenzile kukuphula umyalelo kanye nomthetho kanti ke umthetho ufuze ngabe ibona abawupracticeayo noma abawenza kuqala ungakwenziwa abahlali njengoNgqongqoshe kanti ke mahlabela phambili ezinye ezivelile noma bezifihliwe noma eziphumile ngalo lolubhubhane esilwa nalo emhlabeni jikelele uNgqongqoshe wezemfundo eBrazil uthi ke iChina isungule lesi sifo maqede yazenza isikhondla somhlaba esinesixazululo ukwezempilo sithe sanake lokho umnumzane Scott wama-Republicans eParliament eMelika uthi ke akuphenywe inhlangano yezempilo emhlabeni jikelele ukuthi ke kungani yavala amahlazo eChina ngalesi sifo kanti ke umengameli wase-US uDonald Trump naye uthi iminyaka yonke lebesiza lenhlangano iWorld Health Organization ngemali egcineni ifihla iqiniso ukuthi sibheduke kanjani lesifo behlangene neChina isitho sabo esikhulu iUK yona ke ithi ke ifuna u350 billion euros eChina wezindleko abangene kuzo belapha sona lesi sifo kanti ke asazi ukuthi kazi iyozala nkomo njengoba ke amazwe amaningi akungathekile kwamakonke emhlabeni jikelele kubhizi kuzanywa indlela ukuthi singasinqoba kanjani lesifo lolubhubhane esibhekane nalo njengamanje kanti ke ayike awungibamba kwi-comment section bese usho ukuthi wena ngabe ikuphi okuthe kwakuhlaba umxhwele asidibane kwi-comment section mina sengiphuma kanje ngibambeke evidweni elandelayo nazoko